Abafundi enyuvesi yaKwaZulu Natal sebephakamise ukuthi kwengezwe imali ehlinzekwa umnyango wezemfundo emazingeni aphakeme ukuze kubhekwane nenkinga yokwentuleka kwemali kubafundi. USimphiwe Makhanya ukhulume nomele umkhandlu wabafundi eUKZN esikhungweni saseHoward. Noxolo angibingelele kwena bese ngibekelela nakumbukele ekhaya ngisho ukuthi njengoba usushilo ke ungqongqoshe wezemali umnumzane uTito Mboweni usalelo umsebenzi onzima uqinisekisa ukuthi wanelisa izidingo zabantu abaqhamuka ezinhlakeni ezahlukene zezwe njengoba ezobeke ekuthula isabelo mali sakulonyaka ka2020 njengamanje noxolo asamukele umnumzane ke la umphathi wakwamajola umele abafundi la ngaphansi kohlaka lweSRC eUKZN. Bamajola njengabafundi bakule nyuvesi kulonyaka sike sabona igameke eziningi lapho khona kucekelwe phansi khona impahla enyuvesi kwashiswa imoto mhlasimbe izwi leni njengabafundi lithi kungani nivumele kwenzeke lokhu ngesikhathi sembhekisho yenu? Ngizokusho nje ngibeke ngokusobala ukuthi siwumkhandlu siye sakhipha istatement esishoyo ukuthi asihamiselani nokucekelwa phansi kwempahla nanokuthi enye into esayesisho nento ejwayelwe ukureporta ukuthi ama students okuyona acela phansi impahla and lokho asihamiselani nalokho ngoba siwumkhandlu asazi ukuthi yipi lenkantolo yasesihlathini okuyona esithole abafundi benecala lokushiswa kwempahla so bengicela bekubalekile ukuthi sikusho lokuthi ezumkhandlu asihamiselani nokucekelwa phansi kwempahla sihamiselana nokuthi uma abantu beya emgwaqeni beteleka ngendlela efanelekile kungaphula umthetho. Okay. Bamajola asithole la ukuthi njengabafundi iyiphi into enilindele ukuthi ungqongqoshe ayisho malungana nesabelo mali ezonigculisa nina njengabafundi bala enyuvesi? Ngicabanga njengoba ubusushilo ukuthi lo nyaka lo uqale ngazi igameko zeyiteleka and izathu sokuthi siteleke bekuyiyo indaba yokuthi sifuna ukuthi uhulumeni uscrape ama historic debts phecelezi izikweleti ezindala zabafundi so esizokuthokozela kakhulu ukuzwa ngqongqoshe ukuthi uzofaka imali eningi kule department yawa higher education and training so that abafundi bezokwazi ukuthi bekhokheleke izikweletu zabo zokudala bekwazi ukuqhubeka nokufunda. Lo ke umnumzane umphathi majola okhulumela abafundi la ngaphansi kohlaka lweSRC enyuvesi yaKwaZulu Natal. Umbuzo ke usaqhubeka nokuthi ube inkinga ukuphendula yilo ukuthi le mali labafundi abayidingayo izokwazi yini ukuthi ibe khona nokuthi izoqhamukapi njengoba ke phela umnotho wezwe ungenzi kahle izibalo nje ezikhona njengamanje sikhomba ukuthi balenganiselwa ke ku29.1% abantu eNingizimu Afrika abantula amathuba emsebenzi nokuyinselelo ke nokho enkulu leyo. Noxola ngibusele intambo kwene egoli.